botesi. Salam botam. Khona ubuza mfuna ungiphendule wena ngizobuza. Emoto kushaya ngaphandle yaba. Mase kutshelwe zonke. Ukhohliwe wena. Cha boti. Usho le ibili boco ezofela zoba ekhaya nale muntu zokushiya la kwenzanani la? Kodwa lapho ngokuchaza njalo ngizekusapha. Uyitempo. Sisebenza thina no Amanda phela futhi asisebenza zonke izinsuku. Imoto. Endoda Amanda uyambuyisa bese nathi asigibelisayo. Usangazi kusebenzakala la ekhaya. Futhi abantu eyishoma ukuthi iqiniso kokusiza ngoba kwamanga uzoba nenkinga. Ungibuzana ngani futhi uzongibonga phela futhi ungangikhona? Sangikhona. Ukuthi mawuthi lethile indoda phakathi uzoba nenkinga wena. Lokusho. Nibuyibanga nje mina hawu. Uthi ngifuna sisi wami. Never. Hawu. Ebuhle. Emva kokuthi umqomo nje uDebs emsebenzini sovela wamnyusela isikhundla. Ngiyamthanda uDebs mfethu. Futhi nomphathi uyawuthanda umsebenzi wakhe ngoba wenza kahle. Hayi, bengithi angibuze phela kuba nawe yazi mfethu. Yabo umuntu mengamthola exakekile engenalutho wamsiza vela kubonge ngeplate. Angathi angishongo. Usho ukuthini? Nganami njengomngane mina ngiyatshela. Iba nomusa kodwa qaphela abantu basiza. Nonyongo wakwenzani? Usivalile isikhala sanyongo. Uyabona usivalile isikhala senyongo. Kodwa uqinisile because nasemsebenzini esishintshile nje indlela yefilming, indlela yokushutha, nestoryline ishintshile. Ubenzile yena umahluko bandla. Ake nonesitifiketi ke se-performing arts and skill development. Hawu ingakho umsebenzi wakhe wenza kahle kanje. Wow. Angikusonike mngani mase uzunyusele nesikhundla because now ufuna ukuthi inkampani ithuthuke. I'll speak of the devil. Sanibona. Ayo unjani Debs? Ngiyaphila impela ngiyaphila sisi. Ihamba kanjani meeting? Ngamazi. Kahle kakhulu. Umsebenzi nje phela. Ayikho enye into. Hayi kodwa vele uyakwazi ukumela uDebs umsebenzi wakhe asimele nje isithatha semsebenzini. Hey, indaba zokubhala nje. Hey, isicefe sodwa. Ubani uthanda ukubhala bafethu kuze nje isicefe nje ucofana nelaptop usobulonke. Kakhulu. Kakhulu. Mhlawumbe ngesiphiwo hey. Awuthi ngikhiphe ko. Mnganami ukhipha usezwafika nomuntu wakho. Akungithanda nokwamahamba. Osiyosala kahle Debs ha? Ngiyaqala sokulindisa. Mapeni. Into ezimnandi kuphela. Uyazazi izinto zakhe. Mapeni, uright kodwa? Ngiright. Kuhle. Sana sami, ngithanda ukudlulisa amazwi nje kuwena. Ukuthi ngiyabonga. Ngibonga kakhulu sana sami ngazi ngathi ngibonga kanjani. Ukungithatha nje ungifake emsebenzini. Obheke senganyuse ngithi isikhundla ngenxa yakho. Mina nje ngifuna wazi ukuthi konke lokho engikwenzela khona ngikwenza ngoba ngikuthanda. So angifuni ukubona futhi uvele ungijikele nje wenze njengoba wenza nje. Sasa ngeke ngize ngiphophe inhlobo. Ucabange nje uzongifuya nje nami ekulendle ngaka uzovela uzongifuya nje. Hey, ngiyabonga sana sami. Ngeke ngize ngiphophe ngiyathembisa sana sami. Kodwa manje awusho sana sami. Yazi ngihlezi ngizwa ukhuluma nyongo ya. Awusho sana sami ngempela kwenzakalani ngoba njalo mawuzokhuluma indaba yanyongo uvela ungabi nje right. Njalo kubi long story kwenzakalani? Khuluma mabheki ngiyacela. Indaba yanyongo inzima kakhulu and indaba ende. Long story babuye ngani khuluma. Kodwa ke ngoba ufuna ukwazi. Ngicela sengitshela nje. Leyo manje.
bengachaza akusiyo nje icabanga ngapha kwenze kanje ngoba ngitshela Thina sami ngiyaxolisa kakhulu ukubuyisela imicabango yesiwadlula kuyona ngiyazi kunzima kanjani cabanga ngiyaxolisa ngiyathembisa sinokuthanda kuze kube phakade ithembiso ezishongo ngilongisa shuluzo Thina sami ngicela ungithembe ngizobana ngesenzo ungangifanisi nabanye abantu ayikho-ke nje leyo nto ngeke nijole phela nami okay yazini ofonela umngani wakho manje relax imali ngeke nijole ngingenawo hayi asineke phela hey uzofika asimulingeni nange qamuka nangu umngani wami angithi ufuna umngani wami hayi wena ukade ufuna mina nanga nje umngani wami hey chaka sene ngalo nje fana awu chaka wena ukhipha imali sakhokhile la awu fana wami shala boy ithangana kasake kodwa bajaza yoda Ndesami yakulapha lambile uba lambile wethu nje nabo stairs nabo bani wena ufuna mina soja tipoleto okay no problem every weekend say we sagadira indaba sandisana cabanga nanga ebheka imicabango nje engatheni ngcono nje ngoba umuntu usehambile wayo-check-a manje isithanda sami engebe ngisaba isithanda sami ukuyazi hey hawu indaba usabani ngabe khona indlela oyihamba e-wrong cha sithanda sami ukuthi nje yabo ukuzwa kuthiwa nengculaza ayi mhlawumbe ngalandela baba omkhulu ngayibulala mina ingculazi ngisaba kanje hawu sungayibulala ingculaza ingculaza akuseyona into eyinkinga kakhulu khona amaphilisi khona odokotela futhi ingculaza akuseyona into ebabazisayo manje because abantu sebeyakwazi nje ukuphila kahle isikhathi eside hayi mina nje ngibonga ukuthi sihambile sawo-check-a wagrandi usozokwazi nje umuntu ahambe aye esiguqweni engafanga ngisho amakhokho sivele sihlale ngenyawo nje vele kunakale usho kanje suphetheni hey wadla wena ngangasho ngathi konakala wena nawabethi ngizophelele kyalweni akhona ngiyafuna ukuya emangcwabeni ngicela uthele unenhliziyweni ngicela uthele unemphefumulweni